namhlanje abaphuzayo bazingcolisela amanzi. So unikiwe amanzi okuyiwona wona. Hallelujah. Bese wena ngenxa yokudebendlela uzingcolisele amanzi. Uthi baba uNkosi ngelinye ilanga, check your foundation. Ukuthi wakhele kuphi, isolid na ifoundation yakho. Ngoba into eyenza kulesikhathi abantu bathi uma singajayivanga enkonzweni bekungekho mnandi, ngoba ifoundation igcwele celebration. Kodwa mhla ifoundation ingagcwala umthandazo, uzo-enjoy umthandazo. Ngeke wathandaza wabheka isikhathi. Futhi ngathi uma uthandaza ubheka isikhathi simane sihambe kancane. La uthi uyathandaza uthatha isikhathi usibeke la simane sihambe kancane, ngoba ingqondo yakho ilokubuyela kulesikhathi ukuthi ngiyaqeda. Kodwa mhla ifoundation yafaka umthandazo, yafaka uthando lomthandazo, ngeke waduma umthandazo. Usuke ekhaya ugeze, uvuke ekseni, uayine, undlule, ushashise uzohlala. Ifoundation yakho igcwele. Check your foundation. Ngoba ngangeke sifike la sihlale sibhekane emehlweni ukuthandaza. Where is that love? uNkulunkulu kimi unokuvusa ukuthi luphi lona thando. Uthi uDavide uthi bring back the joy of my salvation. Iphi le ntokozo owawunayo ngethamu usathanda ukusola ukuceda ukuthanda ukuthola uJesu uhamba ushumayeza abantu nasekhaya kwakuziwa wena. Ngenxa ukuba wawunentokozo iyephi? Where is that hunger? That sweetness yomthandazo, that sweetness yokuthanda uNkulunkulu iyephi? Isikhathi sokuthi siye kuNkulunkulu lona lokuthi baba buyiso kulahlekile. Kune sweetness engasekho. Uma ngithandaza ngiyadinwa sengiyenza nje. Kodwa angisazizweli ukuthanda ukukhuluma nobaba. Ngoba lithi iBhayibheli uthi uJohn mebhala uthi bonke abamamukelayo baphiwa amandla, uthi benziwa abantwana. Uma qhubeka uthi hayi abakuzelwe ngentando yabantu, uthi kepha abazelwe nguNkulunkulu. Kusho ukuthi is the time sithatha uJesu uNkulunkulu wasizala yena saba ngabantwana bakhe. So uma siya kuNkulunkulu umufika uguqa i-identity yakho kumele ukhulumele kuqala ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Before akudingi nokuthi uze ube namazwi amaningi. Into ekufanele ukhulumele kuqala i-identity ukuthi nangu umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Ukubona umntwana umeshayiwe estradini kunesikhalo azosikhala esenza umzali ukuthi athi uma emuzwe ekhala enganaki ngaleyo ndlela leyo. Kodwa kunesikhalo umntwana azi ukuthi ngiyokhala ngisangena egedini esenza ubaba noma umama alahle yonke into ayenzayo ngenxa yalesikhalo esikhala lomntwana ukuthi angikwazi ukunga-athendi ukukhala kwalomntwana ngendlela akhala ngayo. Enye into isizukulwane sethu kumele siyifunde ukuncenga uNkulunkulu. Uyafunwa yebo, kodwa kumele sifunde nokumncenga ukuthi siyomlinda azenze. Thina sinayo enye option, asinalo ithuna esingaya kulo siyofuna impendulo, silinda yena azenze. Uma ngaphenduli asikhathazeki ngoba siyazi ukuthi noma ethule impendulo ikhona, simlinda azenze. Uma engasifakanga emaplanini akhe ngenxa ukuthi singabantwana sifaka thina ukuthi sine assurance ukuthi sesimtshalile ngeke athule, ngeke aqale ngathi ukudisappoint umuntu, ngeke aqale ngathi ukushiya umuntu, ngeke aqale ngathi ungabi ngubaba. Usenguye namhlanje. Hallelujah. Kumele ube nenye confidence uma uJesu engubaba kuwe. Ubaba uNhlapho ngelinye Wednesday, I think it was last Wednesday, ngifike eShumayela ushenye into, ngifike ekhaya ngichazela uKatleho ngithi wazokhuluma enye into bengayicabanga. Uthi abantwana bami bayangethemba ukuthi ngubaba. Uthi na noma bangadlula behambaze
ngiyazi ukuthi nizothini. Angasethemba uNkulunkulu. Uma ufunda uJobe, incwadi kaJobe, uthi kuSathane uyibonile inceku yami uJobe na. Uthi angaqhoma nje ngawo uNkulunkulu ukuthi lo uyangethemba. Ngiyazi ukuthi noma ngingamnikanga lento ayicelile ngeke angishiye, uyangethemba. Angaba naleyo confidence na uNkulunkulu ngathi ekhathini zokugcina abantu mabaya le thina sihlale asethemba ukuthi laba bantu noma izwe lingaya le bayolandela owami umthetho, abe no confidence uNkulunkulu ngathi unayo na. Angakuthemba uNkulunkulu ukuthi noma ngamnika imiliyoni lo ngeke angishiye. Angakwethemba na. Hallelujah. Cela siphuthele amabhayibhelini ethu ngaphandle komosha isikhathi siye ku 1 Samuel chapter 6. Ku 1 Samuel chapter 6 ngalo sifundelayo aqale ku 10 agcine ku 12. Samuel chapter 6 verse 10. Abantu benze njalo, bathatha izinkomo ezimbili ezincelisayo, bazibophela enqoleni, bazivalela amakonyane azo ekhaya. Bawubeka umphongolo kaJehova enqoleni kanye nebhokisi lamagundane egolide nemifanekiso yamathumba abo. Izinkomo zaqonda endleleni zaya ngaseBhoti Shemeshi, zahamba ngomenxe, zahamba zikhala, zingaphambukeli ngakosokunene noma ngakosokhohlo. Amakhosi amaFilisti azilandela aze afika emkhawulweni waseBheti Shemeshi. Ngithandaza mama. Umuntu wethu namandla linguqobo lwakho liyathela ukhuluma ngalo kuNkulunkulu lwesuya lambuye saziye nazi inhliziyo nazi ingqondo zabantwana bakho banemibuzo ukuthi ngabe uthini namhlanje. uNkulunkulu wethu namandla ake ukhulume ngathi uyakhana, khuluma kanye sikuzwe kabili. In the mighty name of Jesus Christ and the power of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Jesus. La sifunde khona bazalwane sithola amaFilisti aqamba amasu wokubisela umphongolo kwaIsrayeli eva kokuthi amaFilisti anqobo uIsrayeli empini. Hallelujah. Kuthe sebawuthathile umphongolo, lithi iBhayibheli isandla sakaNkulunkulu saba lukhuni kumaFilisti. Hallelujah. Sabashaya ngamathumba, abanye bafa ngenxa yokuba umphongolo usendaweni lapho ongafanele ukuthi ube khona. Hallelujah. Lithi iBhayibheli babiza amalunga abo, their advisors, ukuthi bengenza njani ukuthi umphongolo bawubisele kwaIsrayeli. Lithi iBhayibheli advisor uma efika lithi anikwazi ukuthatha umphongolo niubisele kwaIsrayeli uze. Uthi thathani ama gold calves wamathumba, uthi thathana amathumba angwegolide ukurepresenta lamathumba uNkulunkulu anishaye ngawo. Uthi maqeda nithathe namagundane egolide, uthi bese nithatha inkomo ezincelisayo nizithwese umphongolo bese nibheka eBheti Shemeshi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ama-advisor abo ayababuza ukuthi nina niqiniseleni inhliziyo zenu zaba lukhuni, anibonanga na ukuthi uNkulunkulu wayenzani kuFaro ngenkathi aqinisa inhliziyo. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma beseqhubeka bethi benza njalo njengoba beyaliwe ngama-advisor abo, bathatha umphongolo
ekseni bathatha inkomo basusa amankonyana babeka umphongolo phezulu kwenkomo zibheke eBethshemesh. Lithi iBhayibheli inkomo zabe zihamba phambili zithwele umphongolo, amaFilisti aba ngemuva. Ngenkathi umphongolo uthathwa kaIsrayeli, amaFilisti wayehamba phambili, kodwa kuthe umphongolo umubuyiselwe emuva. Lithi iBhayibheli amaFilisti aba ngemuva walinda umphongolo. Haleluya. Uma lichaza kahle iBhayibheli lithi zahamba ngomendo. Haleluya. Ukuthi ngimemezele ekseni ukuthi kuhanjwa ngomendo. Haleluya. Lento ethi kuhanjwa ngomendo kusho ukuthi awusaziphileli yonke into eyenzayo, ulawula umphongolo ohlezi phezu kwakho. Akusekho uma iphilela kuhanjwa ngomendo. Haleluya. Lithi iBhayibheli zahamba zikhala inkomo, lithi zange zingakhona ukubheka ka-left, zingakhona ukubheka kwa-right, ngoba umphongolo uthi siyaphambili. Noma ngabe zifuna ukuphuza amanzi zazingakhoni, ngoba umphongolo uthi siyaphambili. Uma zifuna ukudla, haleluya, zazingakhoni, ngoba umphongolo uthi siyaphambili. Kuhanjwa ngomendo. Before sisalawula amaFilisti sasizenzela sidla noma kuphi. Haleluya. Siphuza noma kuphi, kodwa kuthe sigitsheza umphongolo kwaphela intando yethu. Kumele bazalwane sihambe ngomendo. Haleluya. Akusekho uma iphilela. Mawuthatha uJesu intando yakho iba ngemuva, ulawula yena. Uma siyajika ngenxa yokuthi umphongolo olawula impilo zethu. Ukuthi ngisho ukuthi khetha ukuthi ufuna ukulawulwa yini, umphongolo noma amaFilisti, ngoba amaFilisti awanawo umusa. Haleluya. Ngiyacabanga ukuthi uma bethatha umphongolo babayitshela ukuthi uzoba itrophy, uzoba igugu, ukuthi njalo mabawubheka bazokhumbula ukuthi samnqoba uIsrayeli. Kanti lento abayithethe inabantu bayo. Haleluya. Lento abayithethe ayihlali noma kukuphi, yaba nzima. Isandla sikaNkulunkulu saba nzima phezu kwamaFilisti. Vumelwa ukulawulwa umphongolo, uzohamba ngomendo. Haleluya. Ngeke wahamba ngeke waduka ngenxa yokuba umphongolo osulawula wena. Lithi iBhayibheli inkomo zazikhala zikhewula zifuna ukuyoncelisa amankonyane, kodwa ngenxa yokumphongolo uthi siyaphambili, khona la kumele siya khona, zaya eBethshemesh. Kuyiwa phambili. Haleluya. Sibheke eBethshemesh. Kunento kaNkulunkulu kumele ibuyiselwe emuva. Haleluya. Asikwazi ukuhlala nento haleluya enamandla kangaka. Uma ingena umuntu lento iyamshintsha umuntu. Haleluya. Ushintsha ukuhamba. Ayiqingisho noma ungaphuza utshwala uye kuJesu ngeke yaqiba. Ilithi iBhayibheli sizelwe ngembewu engabuni. Ayiqinywa inhlebo lento mama ubheka. Ayiqimwa idlala, inamandla yona ngokwayo. Haleluya. Ubezwa behlabelele ethambe ukuthi lento inamandla. Haleluya. Uhanjwa ngomendo. Into uNkulunkulu ayibekile empilweni yami ukuthi kwaphela ukuyiphilela. Inkomo zamaFilisti zahamba zilawulwa umphongolo. Haleluya. Zingenalulungelo lokubheka emaceleni, ngoba emaceleni kunezinto ongazibona ezingakwenza uduke ushintshe direction, kodwa bazibopha ukuba injongo indlela inye. Walawula umphongolo. Haleluya. Kuthi ngithi khetha ukuthi ufuna ukulawulwa yini, ufuna ukulawulwa amaFilisti noma ufuna ukulawulwa umphongolo. Uma ulawula umphongolo uyoqonda, uyohamba